ngusifake ehlathini. Wazula nje kuphela. Thina sifuna nonkani. Ngithi njalo. Bodloza amanye amadoda. Susile. Well, today we are going to open up. We will speak and raise awareness about mental health. Yeah? Miss, lafuna tebang papol. Hibo. Hayi bo ngaze kupopole mina. Ngazi nokuthi uqoqa iphente eliyelo. Ubona kanjani ukuthi ugqoka iphente eliyelo mfana? Muhle lo miss lo. Manje ngomcha. Shona ngizopho wakho. Please, bukan. Madam, right? Miss, sekek bos. Udah mau jadi sana naik. Sihlekani? What? Hamba hlala phansi. Lalela, benge ngasho ukuthi angifuni ukuza kulezi ngane zala entuzuma. Cabanga, idrama nje kulezi ingane. Enye ingene eklasini, igqoka ibheshu. Hawu, ngizokwenza njani ke mina manje? Hayi angisazi ngizokwenza njani. Shame, hayi ngeke yazi ngizokhala. Manje uyafona? Nash phone call. Hey madam. Sacela ubuye ngikufonele. Nash phone dropping. Ngasishaye ngesmadoda. Tanam, ufunani kumina? I want you. Madam. Buka la miss. Wenzani? Ngibisa inyoka. Uyawazi ubisa inyoka? Buka la mntanami, ngimdala mina. Umdala wadala ba? Papa, kisopone classy, sweet miss. Ya, madam.